boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi mtimandi mabuyu bampolunyu hlase bodlamanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are definitely looking for lovers abantu abanomjolo phakathi, and King Ginger Cream de la Cream futhi wenza sure uthelitswa iphakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome Dlamini. Shendere bobo. Si popo. Si. Si popo. Si. Si popo. Si. Hey, si popo. Si. Oh, si popo. Si. Si popo. Si. Oh, si popo. Si. Si popo. Si. Si popo. Si. Take me straight to the couples. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi mabuyu bambolunyu hlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthelitswa iphakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. It's about that time bafethu sibuyile esilungwini futhi sisazoqondisa bafethu. Awusukanini madoda, green for green. Ha. Inyoka elihlazana umabona bula. Awu, green mamba. Le ngalakatha le. Dedela maketa ngale ngiyifuna. Hayi. Sanibona bafethu. Ninjani man? Sorry but ngicela ukuza anazi la egijela khona ama taxi mawungala le rank le abathi ingwenya taxi rank. Hayi nakethu ngathi uhamba kahle. Yeah. Nasifuna uhambe nje straight la. Sure. Okay nama ngisiwa la kulenzayo. Okay. Ngike ngabona Ama taxi ngala phezulu. Oh ya le rank. Khona Oh. Ubani igama ubhuti? ngisibusiso ekamsi. Sibusiso. Ngijabula ukwazi Sibusiso mfethu. Hayi mina bangibiza uKing Ginger kazi lami. King Ginger, yeah. King Ginger. Yeah, no, ayisho igama liyakufanele mina. Liyangifanele. Liyakufanele. Are mabure, umamazeni bani? Posh. Posh. Yeah. Sisiposh. Wena no bhuti Sibu niyathandana? Yes. Oh. Why? Okay. No. Shuthe mfethu mina Sibu ngiphuma esigele yabo. Ilokhuzana iafter Ngwenya University yabo. La ekufundiswa khona ama journalist, ama actor nanani. So ngambe ngibuza abantu. So wena sisiwami wenza ini, are you a dancer? Wenza ini mhlambe? I'm a gospel singer. How? Yes. Ubhuti yena? Ngidlala ibhola mina for ngelikhahlela nje impela. Umdlali webhola? Ngelikhahlela. How? Sisi ucula gospel? Yebo, ngiyishaya nje into. Awumake. Yebo, ngiyayibamba. Yabona nama artists. artists kwi-art. No, sisiwami. Ithi ngakunqishi i-opportunity. Okay. Because mina ngumuntu nabantu. Okay. Awungiphe umuntu owodwana nje, owodwana. Khona la. Khona. The stage is yours. Ngidlala nje buka sithanda sami ukuthi Emgwaqweni nje kanjalo. La, owodwana. Ngihlabelele thi. ngiyateka ibhola mhlawumbe apha ngomhlazi ngiyacela shemphoko. Lelethi. Umethemba njalo. Ingoma yamake ke. Ngobuya yazi indlela uzongihola ngeso angisekeli impela ezulwini ngolanda nionge phakade. Angiyithanda le ngoma baby. Ngoba thina buba angizange ngimtshela ukuthi ngoba ngithanda ngongiphi. Kwavuka umoya. Ngiyambusisa. Shendere bobo shipopo shi. Hawu, kancane futhi. Izomethe Banjalo ngobuya yazi indlela uzongihola ngeso
lapho. I know. Wena ngohlabela namnyaka. Hlalelani ibhola ngoba ngathi unale talent leli analo Mnaka. Uyalibalekela ngamtshela. Calling. Ngamtshela calling. This man was born for Hola mnakethu. kusengatini. Mnaka kusengatini. Tsandzela ibhola ngaze nga drop out from esigela cabanga nebhola. Hayi ungayibamba YouTube. Singadzidzizi Mnaka mali nayi. Mnaka hayi umalangeni azongena. Ngihlabela ngoba ngilapha mkwakho abantu ngiyabesaba mina. At least mangisebhola ngisengiconcentrate ibhola. Ngenzaba na. Manje sibu ebholeni bakubiza ngoba Hey mina bangibiza ama Springman webeka. Springman Numela. Springman webeka. Springman webeka. So awuthi mshuthi ufika uthi Hayi ngiyazubaka mnakethu mangijamba nje ayikhululeka wona King Ginger ayikhululeka. Yeah, ngoba nami ngidlalile ibhola i-career yami iqale mina at early stage. Mina mfethu nga recruitwa because bengihlala eKZN. Ithi mina ngirecruita kwaba iGolden Arrows. So ngithenge kwiGolden Arrows ngenza izinto ngangidlala noMzuvukile Tom mina kwiGolden Arrows osiyabonga Sangweni bazongikhumbula nje ama legend kwiGolden Arrows kwaze kwafika nje ko Pirates kwaze kwafika ngisho uMashekh wayiswa kwi-Pirates ngapha weza ngapha kithi kwi-Arrows. So ngangikhona ngaba ne-injury. Yo. asesozela Mangiba ne-injury kanti amaZulu ayangifuna vele. Bangithenga Mnaka. So ngathengwa amaZulu mangifika kumaZulu ngoba bengisakwi development. Ilana ke ngavele nga retire khona ngoba le injury yami bekwi-injury yangaphaka yangekhaya. singqolo kwakho babe limali ngakini. Hey manje ibhola Sine sigonwa ngumdali thina. Yeah, so nje manje ngibona mina ngathi ungasho bhuti kuba mina ngiyi-legends ye-Golden Arrows namaZulu. leli gama la King Ginger shothi walithola. Shuthe mina mangidlala ibhola ngalesa sikhathi bebangibiza Dr. Muffin. Dr. Muffin. Yeah, cause udokotela bojikala kaze emsebenzi neswitch. Baby lam. Hayi ngathi ngikudlula. ngena No ayingajabula mfowethu. mfethu uthando leni lumi kanjani? Ungathi yini loyithandayo ngomaki ngaphandle komculo? Hey. Hayi sithando sami singiphethe kahle. Amen. I know uyangijabulisa senkanto wangikhumba yabona kuthiwa nje bayakholwa Yebo. ngafuna lekholwa ko ngalokuthi vele iyangihlonipha sengade mhlambe yangikhuba Mabura. singasekhaya sengimintroduceileke Springman webeka. ngidamteka phela Springman webeka. and ibhola lami uyalilandzela vele egcoke nje sport trick ahambe nami. Wena awuthami ngiyazi ngikufiselana ngathi ungadlalela Ntsingizi Hotspurs because bayakuthinga insingizi. Hayi bangithinga mfowethu bangithinga ndibatanga ngithola khona Bathola Ntsingizi thatha nali player sister wena yini uyithandayo ngomdlali because iplayer leli umdlali Nengithanda konke nje ngaye. ukuplayer kahle. Indlela kamnanzi kanjani. Ungiphatha kahle noma ngangithi ngifunani ngiyakuthola ngalesikhathi lengisifunayo. Uyangikhipha out kude lesingakweni. Yeah uyakhona nje ukungiphatha the way ngifisa ngakhona. So mabathi Springman webeka wena suka sekwentakalani la kuwe ngekhaya. Kuvele gijime nje tonke intsambo dikhone. yakwada lo mase bangibongelela kahle bathi Springman lebeke bese awunemali baby. Bamba inkinga. Angifuni lothi basonzele eceleni. No phela uku-celebrate kani mina wena mabafana bashaya ichomoyi nawe lapha ngigubhe. Celebrate. Bathinzi mina wona bese bayakubamba. Yehlisa umo. So sister uyamthemba uSpring Kakhulu. wena uyazithemba. Yeah, 100%. Ukhona lo muntu lothandzana naye ngaphandle kwa Springman webeka. No. No. Butman webeka. Ngifuna ukubuzela kuwe. Uyamthanza makhe. Hey Nkosi I'll pitch my piece atamala smiling face put my put namuhlondo wade mhlondo khasi Rick McDonald. Ngiyamthanza ngoba sibothoboto sami lesi. Sibothoboto sami. My brother, so wena khona lo muntu lothandana naye ngaphandle kahle. Uleka nje igcwala ibuff size 99. Ngubusa yena khala sakhe sigecela kimi. Uyamthemba. Ngimthemba 100%. Uyazithemba. Hayi mina ngimnanzike mfowami khuleka nje ugcwalela ibhavu. Awuyathi namamasa. Awuthami, this is the last question. Ingabe ikhona yini into ofisa ukuyixolisela kuma sister mhlambe ke yenzeka before mhlambe wanga found out and ubona ngathi udinga isikhathi sokuthi mawuxolise. Ayilokhona sakukhuluma sakucetha mina bethu. So ayikho into odinga. Ayilokunye kude. Ayilokunye kude. Sister, ingabe khona lento lena othanza ukuyixolisela kubhuti mhlambe for a relationship nje yonkana. Kude. Kude ne?
All right, guys, South Africans, I know you are lost mabethi kude baqonda ukuthi akukho lutho njengoba nazi ukuthi King Ginger mfana ophuma eSwatini vele lento yakithi mina ngwakangwenya mnaka Mabuye yebo ngikhona yazi ingwenya class yazi ingwenya boda ngoba vele leSwatini umkhulu wami yebo siyabonga Mabuye. ngicela umuphi ihagi mfethu umtshela ukuthi angitsanza Imazi. inemfundiso Yathi nje ukuthi nje hawu wena owami wena. hayi mfethu Hayi number 2 stamende emshadweni. Hawu nge-host mfethu ngiyabonga kakhulu for isikhathi senu ngiyabonga nanokuthi ninginike le opportunity ukuthi ngikwadi ukuthi nginibuze le mibuzo woza ngapha lokhuzana ngikwazi ukuthi nginibuze le mibuzo so my brother ngoba nami sengiyahamba plus ngishawana isikhathi mfethu kunento esiyenzayo la ekuthiwa i-loyalty test. I-loyalty test uthiwa by switching phones for 60 seconds. Wena upha umuntu wakhe ifoni yakho for 60 seconds ukuthi a-check on WhatsApp, Facebook, Instagram ba u-chatha nabo bani. Same applies to you, right sister? Alright. Alright, konje ibithini le ngoma yakho le ngiculela yona ungaqhaqhazeli mntakama. Ibithini le ngoma konje? Uthemba njalo baby. Ibithini le ngoma? Methemba njalo. Ubani uzomethemba njalo? Ngizomethemba njalo. Mthembe nanyalo. Yeah. Awuna inkinga ngithi. Wayiqhaqhazela mntakama. Indlebe takho taqhaqhazela. Kude. Baby. Wafete ngiphi phone kazi? Hawu yabona ngizonibonisa lento isebenza kanjani. Letha sis. Yami Iphi phone yakho baby? bengi Boyiphethe baby phone asiqhamuka le. Keep phone sis manje. Uyinika welcome. Welcome niki ngani phone yakho? Baby ifone boyiphethe mos. Baby ungishayela ngani kanti? Ngoba solo ngishayela. nothing Iphi? Welcome iphone ingani manje? Hawu. Nangi phela ikhomba ukuthi sister kanti iphone yakho. Solo lomfana. Mfethu bengayiphethe umuntu wakhe iphone. Lo muntu ushaya ngefoni sihlakana nje solo sikhuluma 3 phone ngiyamangala ke manje. ngicela sengikhohliwe angakuniki Kwahle phone ngathi nginike wena Awusho inamba yakho samsekubhaze ke thina sinama airtime. Keep phone phela. 76 ngiyathi nginokule 76 ungayimemeli abantu bazoyijosha. awuthi Lethi phone. nayi bese ngikhohliwe kunelikhikhi leli ngala sengimangile baby. Hawu Kanti indaba sister. sembesam. Wobo comfortable. Awuthi ngingenela. kuthi ngibuka lo sisesilate Ni late ne? And then ngiyaphuthuma. besihamba ngisho Yeah. Yes sister. Before nje siqala lento yethu. Awungiphe kayi1 futhi uzomethemba njalo. ngicabanga ukuthi Akusavumi. Ayisaphumi ne voice. Awusamethembe njalo. sengisuke inhlitiyo yami ilela siya khona but angithi simisile vele besihambela Ikona phela simeleni phela. Okay, so qala ifoni yakho bhuti. Ngizomethe mvule. Ivule. Mbanjalo. Ngizomethe mbanjalo. Bamba. Hawu. Sister indaba wasafuna indoda yakho manje. Okay. WhatsApp manje. Now. Okay, sister. Now WhatsApp now search. Mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la uyangitshela. Makuvela igama lamanye amantombazane la uyangitshela ngoba lawo lemrazatha le. Sobe kuyiyo edla umuntu wakhe yabo. Yeah. All right. Kuzobe kuyiyo le nkuqudo umfundisi. Okay, right. My name is King Ginger, Cream de la Cream intwana nje yase King Indlovu and we are on WhatsApp right now and we are about to type the trendis. Spring Manwebeka. Type lapho uthi I love you. Njayami. So wena mawuteka le bhola lapha labantwana bathini? Sasitawulalala. Phela phela Vele basitawulalala. Bathi Spring Manwebeka. Tawulalala. Bakhomba lesifuba. Lapho. Wena lo sister. Yes. Makuvela wena ungitshele. yimi lo Makuvela igama lentombazana ongayazi. Usho futhi yes wena uzotshela mina. Nangi. Okay, delete ke. Type lapho uthi ngiyakuthanza. Yeah, ngaswati. Noma ngangeta faka I love you. Faka nama heart labovu. Bathini? Bathi uSpring uzawulala ku. Wathi ngidawulalala. Okay, delete sister. Ngicela ungitypele uthi I miss you fake neheart red. Take your time sister, no rush. Ngilalele mani. Bayakwata nabo basingidawulalala. Kanti phela indlela esibongelela nganami ngidikhanza ngemu Phela abantwana bawangwane mfethu. kahle. Ayinani ke vele. Ayinani ke vele special spashasha. Uyabona mos ngishangani nawo. Stand up by nature not by sickness. Delete lapho sister type uthi sex.
Isilenda akwati nyaka. Ubhala kwabo 6 ngumzalwane phela lo singabhala. No, kuyenzeka sometimes uthola ukuthi lo munye ucela wena sex and then nawe uma usuthi wena sex awuyibhali yabo nje ngiyachecka nje kumele sichecke. Checka mfowami. Khuleka mnakethu. Yabo solo nguye buka. Solo nguye. Kude ne? Kude. Ngicela ungifakela uthi money sibone ukuthi abobani laba abaphi imali. Yeah, type uthi money delete lapho uthi money. Amalandzela amalangeni emalangeni andakufundisa saswati kwesapha Hayi bo. lapho mina sasishada phela next year ngiyamshada next year baba I'm from Swaziland But- mina ngiwaseswazini ngiwasezimi Mbane. ngiwaseLesotho Kuningi lokuvela. Ngimi lo. Angibadi la. babuka ukuthi ngibani lo umboni buka umndeni wasekhaya siyaboza babuye bonke 3 awubadi indaba bonke 3 cela ubuye sebubani ekhala ekhaya senginjojosile awuthi buke Angibadi bani la. awubada avule sifombe Sithombe. akusesiphetho lo Hayi isiphetho kasiko kanje. Siphetho udaki kumhlophe lo. usiphetho lo Akusuye okay siphele. vule ama chats amna asingene kuma-charts vule ama chats amna ngene kusiphetho la ubani sekuba kuyena usiphetho la ngene la ma-charts hawu iyaphezulu yebo Na. ngibani akusike sesiwami lo buke mina ngoma akusesiphetho lo akusesiye namuhla hawu Hayi akusuye siphetho baby. Ngicela ubuke kahle. kanti usiphetho ubani kube ngiyamazi usiphetho ngabe ngiyafakaza Akusuye siphetho lo. ubani lo ndoda akuyena usiphetho lo yathi Kwende. ubani lo wabhalela Oh, diphela tshela. no funda leli gama nali igama malibhalile ubani lifunde leli gama lentombi yakho siphetho nje Hayi akusuye siphetho. manje ngidide wena umbhale ngosiphetho Unansiwe. oh Wakuphi nansiwe? yes awakuthi siwe athina amajatsi sibule amajatsi hayi ukucela imali ufuna imali oh no iqile mfomo sinaku uyabonakala nje kubhaliwe ngicela imali siya ku ubuthe no iyeke le trip mfethu nakho bewuthi angikuthi angikwazi ukufuna ukuthi kodwa uthi ubuthe uzomfakela imali as you promised Uthi solo ngigadzile Yeah. yashona la. yebo vele usho kahle siqhulesha la ngibani simfonele ke awuthandani naye lo Nelisa awumati awumati sebentini libanjwa licanga umsendeni wakhe angimati phathi ke Ngubani nelisiwe khuluma. Ngubani nelisiwe? abantu amakhamera bambazimbe awuthamkhuluma musugrasa bazosibizela ama security la ubani unelisiwe Babe, tshela mina. lo muphi imali ngisola ukuthi spring Yani. sibambe ingane Ungafani. manobeka Kwentekani? kwentekani asikhulume lento ya sekho Yini kwentekani? singonisa abantu yabona oh Sengibani lo sonisaba? ubani kuna sisama nje ubani mina ungangifake endabeni zakho awuthema ungangifake Ngithi mina nelisiwe. ubani so simfonele nyalo yathi lento mbadala lo yabona mangidlala ibhola abene kungiyabona mina ukuthi ufuna kungibukela agcine ke ngase ngalingeka khongosi ngicela ukuthi Walingeka wentani? Uyayibona lento yakho le? Uthi utawulala la, vela ulala etikwabo. ungamthethi sister mtshele nqonje lo uthi ukujwayela kabi Ngitshela ungijoyela kabi vele. Shothi wena ungihloniphi. wayengamhloniphi my sister awuthema Yini le? Yabona- Lengiyendile le wrong. man khongosi yena umucabanga umecula bamhaleli singabafaki abantu enizame idethu somthu Bobani lesibafaka konyana? ubani mina nimfakayo Ngibani lesimfaka ko mina ngikhuluma nawe angikakhulumi nalo munye umuntu. Yebo. Ngimi nawe nefoni yakho. bathi angikhulumi nawe wathi baby asivulelane amafoni si Kuvulela nemafoni angayivuli ifoni. Ufikile budwato sita. Yes. Sathola lisito mina ngithola lisito ngithi mina bengimalwelwe nje. ubita ngelisito lokuthi nyalo sekusiyalwa sini ulwana ubani akuyiwa la uyabuva sokwendekani nelisiwe man khongosi angiyibeke kanje sithando sami nelisiwe ngumuntu lebengithandzana naye and then na ungathi ubuka le date nje la bengithandzana kwase kufika wena ngasinaka wena kuphela uyabona uhlangaba nabholeni ngicoko nawe smashile baby ngiphosta wena mawukuthi umuntu obuthandzana naye kudala why pho nyalo la fonini and why wena wazi ukuthi uyasebenza yeah why uthi wena licinga kelibambe Yebo. endeni so wathi ikhathi tekushaya yebo yabona bowuthandzana naye kadzeni and then nyalo kwendekani kini ngibani silima kimi nawe baby sikhathi sihamba ngubani silima kimi nawe yabuza my sister injani tshele wena
Ngizokuphula unyawo mina ngifuna Ngithi lelo unyawo ngifuna ukuphula unyawo ungaphinde udlale ibhola wena. Nokuthi uyangithatha ngithi ngubani isilima ungendelani isilima. Sifuna ungamthethise sister. Udinga Wenta nje nonke malanga. Lalela. Asasiseshe ifoni yakho, wenta nje nonke malanga. yazi ngifuna ukwenzani mina mngani wami ngifuna ukuphula unyawo khona ungeke uphinde udlale ibhola ngoba yilo leli kuhlebisayo Lemfebisa. yeah Ukwenta njani into lenjalo kimi? eh Sineminyaka lemingaki ezinzawonye. Yini lengishoda ngayo longayitholi kimi? Yini lala nayo lengenayo? Bathi kuba kulingeka nje mama. Kulingeka ini? Kulingeka nje. Kubantu labangaki uwaqala lo noma kusena labanye labakhona. Phela uno celebrity. Cela ube sefoni. ushilo Hayi ungangifuni. No. hey musilokuphuca lengane ngithi kusayisikhathi sayo Ngithi mina ngitshele ngane siwenzini. yeah wena ngabe uyachaza nje ukuthi ubani lelisiwe Okay, neso intombi yami lebe ngijola nayo. Intombi. cha awuthama ungasho ukuthi obe ujola naye Intombi uyasho uthi intombi yakhe nyalo. ya nyalo Kube bekuyi awukasho ukuthi bekuyintombi yakho uthi intombi yakho lobo ujola naye. so uthandana nabo bo2 no awuthama ehlisa umoya uthandana nabo bo2 Ngithandzana nabo ngithuma ke. Yacha wena sister usazoqhubeka ujolela lo njengoba umuzi ukuthi uphinda kuchithele nalo Neli wantwati lo wakhona lo Neli bastard yeah Neli bastard Lesidwedwe sanele wakhona. lesidwedwe le rubbish Lo mdasbin ungibhiqa nalo kwentombadana lokho. Lo mtsitsi. Lokunemkenke, Imkenke. lokungagezi. yeah mtsitsi Uhlela lenga emafinyila lo yentombadana loyo. Ngatshela wena nakuqala ukuthi uba netikhokhote emafinyila ikhala kangaka. mani esingafiki la. Ngimile Mina msingitshela. mina kunye lenginako nyalo ukuthi ngiyaxolisa. Ngithatha wena ngene ngishiyo Wena singasho. uyabathanda Kubabili. utheni? Kumikise ngishe khasa. Utheni kulobhodi? Utheni? le ndoda yakhe Asabiyele emuva. Yathinde ama parcels ngaboyinaka phela. Uyabona thina nesisebhole. Utheni? Manje Cela ungitshele lokuthatha kusho nyaka. ngithe wait sithando sami. Unimanga kabi wena, watalwa nemanga wena. Womunye beleni noma watalwa nawo. Kepha ngacosa sithando sami. Usolisa bohatelani, uqosisa bohatelani. Man singacatshanisa. Uyabantu ubathela bona lo kuhamba kubemedlela. Uba awuthama yabo nje mfethu ngabe ukhuluma iqiniso okay. lihlanze iqiniso nduxolise ngoba mfethu lento yakho kulokhu ujikajika ulo Asengikubeke kahle uyiva kahle nje uba honest futhi ngicela ukuthi ungithembe. and awuthama mangalikhuluma iqiniso I promise you awubuyele Swatini awubuyele Swatini Yakhuma liqiniso ngicela angithembe. Uyabona njengalo bengisho sengidawuthatha. Yeah. Awuthatha simfati mina ebabe la ngifundisa kona ukuthi kufuna ukuthi ube nabantu lababili bese uyabuka lokuphethe. So mina bese ngivele ngikhethile sengibathestile. Ngabona ukuthi ngilomane Wendeni uteste bani? manisiko yalathi siko nawo. Mani uteste bani? Ungiteste kanjani? uthi ubekufaka eklasini ukubona ukuthi uyaphumelela yini wena kuba intombi yakhe angayithatha noma mhlambe zoba isidwedwe nje ngiyabo Bathi bane ekhaya. yeah Bathi we unama nonelisi mhlambe bayamazi naye na yo Bosi sibani? asingamfonela ke. Asimshayele nyalo. oh singamfonela nginayo airtime mina Inkinga yini inkinga sister reverse number lapha letha kahle wena Usekele wena. hawu sijwayela ngani Losichaphata hawu awubathi mara wena ubazi abantu sister usazoqhubeka ujolena lento bejolana lesifebe lesi samfuni lo. yeah isifebe phela lesi Phela kwami nawe. yeah manje yeah wenza kahle Hloniphile ngakubeketelela. Yes, Bangaki abantu ngishitha nabo? Yes. It's over. over I am done. with you Ungaphinza ubuke emuva. hamba phela Setonke Yeah. tithombe wapi? yeah Nami ngiyoshisa tonke tithombe tawo. mtshele mo njalo nje. kanjalo Ushusile. Ubani- Uthi madloda ke sinetinyanga takusithatha. madloti mjolo Bathi yena sengithi madloti mjolo hello ngicela ukukhuluma noNeli yes Neli ukhuluma no King Ginger lana uyamazi ubani ukwazi Lethiwe. lo sis yeah Spring mfethu ushika mali yakho ngempela ngisibusisa. usibusiso uyamazi usibusiso sisiwami lo dlala ibhola Nyamazi. bambiza ngoSpring mama uSpring ba Spring yes, nyamazi. oh yamasi sisiwami bengicela ukubuza sister ukuthi wena noSpring ni yini ngoba uSpring uyasho la ukuthi wena umuntu wakhe niyathandana wena noSpring ni yini Sathandana bot. Uyayibona ke uyabona nini yeah nangu khuluma phela Spring khuluma Spring sister ungambambi ngiyacela khuluma Spring Akahloniphe. khuluma nangu Nasiwe ungangishayela neso ngithandzana nawe mina ungangicapha then. Wena wacela imali. uthi uyamchaphaza sisiwami uthi wena akakazi Imali. noba umi nentombi yakhe la enye entsha Wacela imali. ukwensilima
Nkosi yami mina njengoba sinanabantwana abayithu nje. Akabasapoti nokubasapota. Ungentelani Marasima? Ungentelani? Mara ngingachaza. 7 years nawe. Ngimdrophe Sister uthi uSibu akakufuni ungene inkinga ungifake enkingeni kwalezo ingane akazazi. abantu abami. And sizwile wena sister ukuthi woma amakhala akho agcwele ikhokho mtshele sister le. Wena ntombazana wena umfunani? Abantu abami loyo. Yeah uthi So Angamchaza. angithi yena uthe awukhona ukumzalela so waza kimi wathi ngimnika abantwana ngami. Ngoba wena uyi-factory yebantwana wena, Yeah. ukhicita abantwana wena. abanekhokho. Abanetikhokho laba abanetikhokho temafinyila njengawe. Yeah. Balengisa mafinyila. Yeah. Awugezi unomkenke. Yeah. Buka nje. Umshado lo mkeke umshado lo. Awuthula ubone kwamantombazana ayakhuluma. Sisi indoda yakho yiyo ekumele uyitshele lokho mina at the end of the day bengenza lento bekayifuna Wena uvula nje. Mani yini bekayifuna ukuvula nje. Ngamthethisi sister mtshela iqiniso. Uvula wena umvulele. Umkenke. Unemkenke awugezi. Umvulela into lengakagezwa. Wena. Oh my God. Yes God. Yes. Nakethu. Awuthule Mantombazana. Mantombazana ayakhuluma. awuphuma etindzabeni tebafati. Yeah. Uthini wena Sidwedwe? Usisifone yami nakethu. Isidwedwe nguwe ohamba Usidwedwe wena ulala nemadvodza ebantfu. esikorobho. Yeah. Rabo wena. Imophi sister. Ngoba wena lengigolile leklinwa ngayima toilets. Yeah. Yeah, futhi mtshele sister ukuthi futhi uvala ifoni. Mtshele sister. Esidwedwe Futhi hamba wafa uyeva. yeah. Ufanele abantwana labanetikhokho temafinyila mkenke. Sister abantwana abenza ngalutho. Akusiba khona abantwana. Bazofa akusiba bakho uyapayisa. Awunamntalo ama-DNA wena. wena. Awutali ngasheka awunamntalo wena. Mina nginayo. Lalela nginayo mina umntwana. Okay sister asicheck ifoni yakho ngoba lo asamthanda ngithi. Angisamfuni. Yeah. Asasicheck yakhe ifoni. Yeah, na ifoni yakho. Asicheck yakhe Yeah, ifoni. yeah. And bamtshelile umuntu wakho. Bamtshelile. Was sister. Yes sis. Kubu yabona mfethu kubu lenzile iqiniso. Ukubu lenzile iqiniso. Buka usena ntombi manje uluze ethi uvule. Awuvule. Hawu awusheshe. Sifuna ukuhamba la. Yeah, ngumhlehlise welcome. Mhlehlise welcome. Sengikhohlwa le pin. Sengicane suke kakhulu. Sikhohle le pin man. Vula. Angithi ngisayicabanga. Vula. Vula. Yebo. Yami phela le phone ebhudi yini kanti ngingathi Ifoni. ngena emafonini ethu ngiyivula. Sala. Hawu. Faka ifoni yakho ephayitheni bhuti. Hawu. Faka ifoni yakho ephayitheni. Hawu. Nywe la. Kahle vula. Success la. Ifoni yami wena. Sister, ngeke Phelile kwethu naye mos. phela ngeke silokhu sibangana nawe. Why abuka ifoni yami mina ngiqedzile ngaye lo muntu Okay. angifuni. Sashwa la. Wo. Mase ngisearch uzosearch la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lamanye amajita la ungitshela ngoba lawo majita yiwo azobe nyenyobela umuntu wakho. Yebo, angitshithe nangigole ngowena. Yeah. Esisa umoya mfethu phela nisajoli no my sister. Yeah. Type lapho. All right guys, we're on WhatsApp right now. We're about to tap the trend. Type lapho I love you. Sister yini wakotela mina manje? Kanti Hayi ngiyakho nje kulothi wena emafonini abantu ufunani kahle kahle. mina Ufunani uqinisa ujikwa yini? Ayikho ke yalo. Ujikwa yini Ayikho etingcingweni? I love you. Angathi ngasikhule ngibheke ndazi. Bo I love you labavela. ngicela ungifundele nje leli gama lokuqala. Angathi noma bazalwane bonke. Unda leli gama. Mzomuhle. 1 Nalo mzomuhle ngamathi nalo ngathi. ufunda leli 2. 1 lo. Msimisi. Oh, amaswati. Msimisi. Qhubeka. Ngifuna lo wesithathu. Ngibani bafu? Yeah. Bafu. Ubhuti wami. Okay. So Usebenzisa uyabathanda. bakho-ke. Lalela mfethu ngicela uphume lapha ngoba uma isister ngiyambona umuntu ongathi une energy makuvela abantu abawu3 athi uyabathanda. Ngicela utype uthi sex. Sibone ukuthi kule 3 akekho noyi1 noyicelayo. Sister khuluma iqiniso. Sex. Kanti uthethe ubhuti la ucanga ngesifike nefonini yakho. Ubani umzomuhle? Ubani ubhuti ubafo? Ngichaza Ngomhlolo. Kuvela bakithi. ngichaza kubani ngoba ngehlukene nalomuntu. So ufuna ngichaza Okay, kubani? nangi mina ngiyavela. konje nihlukene. Ngibona naba lababili futhi bayavela which means ngi3 la. Ngicela sex. Isex nje. Angisacela ke ukuthi ingene yami nakethu ungasangithinzela ifoni ngimlotani ngene yathi ifunzele nyalo. Kuthi sexy. Bajon. Ufuna Ubani Nathi thombe bathi thombe la. Nakena lo msimisi ngicela ukuthi ithombe. Hawu uyabashibona yabasende abantu ithombe ungcunu wena.
wena mzalwane ngizomethemba njalo Mike uyasenda Thombeti ingcingo Manje baby uyathi ukuthi ngathi bekusenda Morino ayisekhumbula Morino uke wahlala kimi Yabo. Ngizokwethemba njalo. for the whole month nendani namsimisi Msimisi uhamba wa Morino Mosemoti wa Morino Somfonela manje. okay wasenda Thombeti yakho la ungcono khona nguwe lona ungcono Wena. mina uzange songisendele Phela leli bele sister lincane liyabonakala ukuthi sikubona. awubuke emabele emfatu wami nawe Awukahle mfethu ngizama ukusiza wena la. sabuke nebuso No ngenzela ukuthi kube show ukuthi alamabele awakhe ngempela yini noma ya lingana ayawakhe. Ayawakhe awakhe. Uthi sikubone kuqala. Yenza kanje sister. Yenza kanje Ngitela manje. wena Yeah, phela sobona nakethu ngicela ngibukise mahle yona shem. Hey sister sipheku wakho somcapha anjoli awukwazi ukumkwate ngasakhulu. ile futhi wena Sister, Cabanga- sister, ngicela wenze kanje khona ngizobona ukuthi lamabele lawa awakho ngempela. ngasingcono khashana nawe akasende manje kupickers wena unesebenza sende manje nuthi pitch uyathi ukuthi ungihloniphi uchuza lesitweto lesa over me Ngicela wehlise ijacket kancane sister. ijacket yani hayi wakho ngiyakupha vele uyabakhumulela ngicela kukhumulela njani kule yona bosona bakhumulela Awume. Sister, musukumthinta. sikhona sithombe sami sikhona sithombe lesingculo ngibone ngisenda yabona ngisemzala umdlalo ebhola phela udelete wena Umtshele- ngiboni Uthaka sakuthandi. hayi nama ngisamthanzi lembonga Yeah. So why- nama ngisemthanzi so why- hamba nalabantu bemakhamera ngiyakupha ngupha nawe ukhuluma ngani uyakhohlwa musu usende to yini gwala Yini ugwala? lokwenta wena Yini? mina bengibalansisa ubona Balansisa ini? na uthatha somfati uyakhetha uyakwathi lolisiko bawutshekile wena ungakhona ukutibalansela uthi ngalesinye isigodo sokusimisa awukhona ukusimela but mina ngasele ithombe ingculo Ende sigodo sesimbi kanje. asigodlo lesinjena Yeah. ngaze usingemashika ngaze ngcono ngani mina ngcona ngisele ithombe Ene- wena usentatha manivuni Ngisenda useva bobafo ukwama- wena lo bafo lesakambuki out yakhe lo bafo useva abantu ngabe bafo umjeke mababa Morina usenda njani ithombe Siswami, Morina usenda njani? siswami yazi into engiphatha buhlungu ngawo. Yazi into engiphatha buhlungu ngawo. Umfowethu uvumile ukuthi uyathi wena indaba ungavumi ukuthi wena kodwa lona nawe usendela lo mfana lo. singakwenda naso Wawukwentelani? le khathi sengimbambile ukuthi uyangishitha wawangibamba ngakubona uyakhumbula Wangibona wangangitsheli. lalela ngaleli langa uthi wena niyahamba niyospenda inyanga niyohlabela bese jimi ejimillion phela bese udlele koshoni lapha kanti uyodlela ekhashana ngakubona bese ngasibuye onke malanga ngakubona ngahamba mina ngaya nesiyo ngomlanzo lebhola usapotha le ngikwenda kona ufuna ngilaze igospel unaye Naye ushilo wathi akasakufuni. anama ngisamfuna Kodwa kunefuza usaqala. iqala wena Yeah, ngenzaba intani lihwaba lelinguwe Yeah. noma ngaba luhapha namuhla wena unani awunalutho bakuboneni kola awuvusina nembeza Okay nembeza wo. Usina ne- Okay awuthami mina bengizokuzamela ukuthi udlale ibhola kodwa manje mase uzothuka lo mntana kanje. Usina nembeza. Nawe sister bengithi ngizokuzamela ukuthi ucule igospel but igospel ayimfuni umuntu okhuluma kanjena. hawu bengiboneni kona la mina kethu yathi hawu nawe Wena ngizokuphula unyawo wena. Sithathe. Wena ngcono sekuphula unyawo wena. voice ke naye naye ufuna umphila ivoice ukubalansisa Eish. Ay nina nifanelene nina ngoba ngibone futhi ngiyahamba mina hayi hamba mnaka. bengisakuthongeni nangibona wena ngifuni nalo wambe khona hayi suka ngakwenza njoni nje So wena sister usu right ngalo. Okay. Awuthami uthi akakufuni mfethu. Ngcono uyitekela amatshe lapha thatha imbokodo lapha uteke ubuyele ediskini. Yeah, emnethu yeah mkhulu. umfati wami le Phela thina singakhedisa amatshe thina. batawusine khamba Hayi bo thina singakhedisa amatshe thina. man batawusine khamba ngiphihlitela umshado Idlita mshado. Wazini ngomshado umdlali webhola? lawutsini nje We player wena, you are a player. Ekuse welcome. Ngicabanga ukuthi lo simtekisa imbokodo lo. Ngicabanga simtekisa imbokodo. Ngicabanga simtekisa imbokodo lo. Hayi lalela umfati wami lo umfati wami lo lalela hey what? Ithi ngizom yeah. Ekuse awuthami. lalela Yeah, heta. lalela mani Heta. ibhola ehluko esecela ukunezela umfana Awume yini? lalela ngiyakuthatha umuntu ngiyalo lalela mani Heta. mani macho ayi hate ibhola Welcome. Ngicela umbambe kahle. Wena msufakuza wena. Ngifuna kubambe kahle, ngifuna kuquziswe phezulu khona uzole head. Itrole. mani ngicela Awume lapha. Imfethu, iqala la lempahla. mani ngiyakhosa mani ongeke emlefonga yeba leli nto ongale lento mani yeah
wena indaba ungahedi Ngiyaqolisa angeke angiphethe ngithithi. Angeke ngisaphinde. okay liteke kokungcono Mani. ngikunyawo man bastard Buka staphu lesi. angithi ungidlali webhola wena Ngiyasathe kutoka ngamakhokho kusemakhokho lawo. heda kokungcono all chest egg Lawo ni mani ngiyaxolisa. Mani angiyekele wena mani. besifuba man Mani yeke lembungulu le mina sokude ewe mhlaba wami bafana bami mhlaba wami umhlaba wami mawumdlali webhola ufeba nje nokugendisa imbokodo mina khona welcome uzocoacha sikubuzise ngekhanda yazi mfana ngifuna ya aphinda phenduka aliteke and then King Ginger Cream Dala Cream feba ubone hedisa imbokodo ngesifuba uma isithi simphucile ivoice simphuce ivoice yegospel ngoba hayi do the right thing. My name is King Ginger Cream Dala Cream. Do the right thing. But before I go, guys, there's a very important warning. Kunendoda ekuthiwa igama Enterprise. I-scam leyo ndoda. Wonke umuntu oseskenywe igama Enterprise under i-advert ayifakela years ago. Siyacela ukuthi niye emaphoyiseni nivule icase nimubophise ugama sikhiphile nenamba nicheke ngishareile nami ngayishare nepost ugama Enterprise uyifraud gama Enterprise use Deviport eThekwini nenamba yakhona so displayer he's a fraud that take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Dala Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanumjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake